Sanibonani bahlali. Mina ke ngumuntu onesiphiwo nje sokuphupha. Ingakho ngiyengijabule noma ngizwa abantu bethi ha uthe nje uphuphile ngithi awusebeyazi nabo. Ya kusho kwenzekile ke nayizolo ngaphupha. Mangiphupha ngilele but it's a dream within a dream because ngilele kodwa mangiphaphama kulokulala kwami ngiphaphama within a dream. Ngizwe ngiphaphamiswa umuntu othi I need you to speak to my people. Ngithi mina hayibo leli bhunu lasePitoli lithini. Mengithi ngithawu isandla somuntu omnyama bese ngiyitshela ukuthi akusho ukuthi ududuzane ngoba phela ngizwe ngibona umuntu omnyama kodwa ukhulumiswa kwebhunu la koPitoli bese ngithi mina okay. Hawu mengiphakamiswa amehlo phezulu hawu umkhulu wami owashona ngo1984 ebulawa amabhunu kodwa ke umkhulu wami owashona nje kulento zo 1984 ebulawa amabhunu. Usethi umkhulu ke ucela nginitshela ukuthi yekani ukuphapha. Uthi musani ukuphashiswa ama smartphones nokuthanda ukutrend. Uthi smartphones can make you dumb people. Ngithi mina mkhulu waze lapha ama smartphones useyasho ukuthi hayi nangale phela bakhona ama university bayaqhubeka bayafunda. Yabona nje khona nokubambisana babonke namangisi bayafundisana. Sayithi okay mkhulu sazi singisilungile. Bese ke umkhulu ke lento yeni yokuthi meniyokwenza izinto ezenziwayo bese niphatha amafoni nifike nishuthane bese nijaha nokuthi bese niwafake kuma social media ukuthi ku trend nizoyibona nisemajele. Lezi zinto zinama uthe yini umkhulu uthama protest journalist into enjalo nje uthe kunama journalist akhona akufundelayo ukuthi abantu ezintweni ezisuke ezinjena ubashutha kanjani ukuthi ungaba expose identity yabo, just expose i-cause eyenzekayo or expose the aftermath yento esiyenzekile. Ungabaveza abantu benza ama criminal activities, ungabaveza abantu ubuso babo ngoba nizogcina nisejele noma nilele kobandayo. Wasethi kukhona into ekuthiwa ngazi uthe niyakwazi ukublera ukuthi ublare ubuso bomuntu ubonayo usibekwa abantu kodwa ngabonayo usibekwa othabani nozama nobani whoever is there. So angazi bazochaza abama 2000 wakhuluma nendaba yama VNP or VPN azochaza ama 2000 ukuthi kodwa khona into okwaziyo ukuthi udisableishe ilocation ukuthi ukuphi nokuthi niyeke ukuthi nihambe namafoni ngcono uhambe nopopopo mekuukuthi uyazi ukuthi ufuna ukuthi ukwazi ukuba nefoni yokuxhumana nabantu nokuthi niye ukusebenzisa izithupha ngoba ngazi ukuthi uthe ngathi umthetho noma abomthetho into enjalo bangakwazi ukuthi bathatha isandla sakho bakuvulisa ifoni ngesithupha noma ngeface recognition kodwa ngeke baze bakuforce ukuthi ubanike ipin number. Valana amafoni ngama pin number ngendlela endala because isithupha bangakuvulisa ifoni yakho ngisho usufile. Wabuye kuningi nje akushilo kodwa wasethi nje ucela nivuleke ingqondo ningenza izinto ngokuphapha ningenza izinto ngokujaha ukutrenda. Wathi nginitshela ukuthi futhi ni disableishe lento yokuthi uthi uphethe phone kube ngena ama message leniyenzayo mengabe nihleli nabafazi benu nenzela ukuthi ama side chick mesenda ama message kungabonakali because ifoni yakho mase beyithathile into abakayikhonjwa bangayibeka kanjena ungayivulile balobe ethatha le inamba engenayo ezikusendela ama message. Nokuthi ke kuma WhatsApp group yakani ukuphapha niloni khipha ama plans ukuthi kusasa kwenziwani kuphi nikhipha ama address because lezi zinto igcina ifake kubantu abaronga ngazi kubesho bapha abaronga ngazi nami ngichaza iphupho mina. Ngasethi ke kuningi nje akushilo angisazi utheni kodwa khona ayisho ngendoda enopete angazi ke kodwa khona ayishilo nje ngendoda enopete angisakhumbuli kahle mhlawumbe lizobuye libuye lelo phupho ngoba kwenye inkathi ngiphuphe ngikhohlwe kubuye wasethi ke don't make ama smartphones anenze dumb people, don't get too excited, remember ukuthi into eniyenzayo meniyenza nisuke niyenzelani ningasaniswa ukujaha ukutrenda ukuthi nishuthane ni exposeane ngoba ngempela nizogcina kobandayo. Wagada amafoni nazi ukuthi lezi zinto njoba igcina ifike kubantu ziyafika nakulabeni ngafuni ifike kubona because it's just a forward button away. Nikade into ezenzayo nanizazi ukuthi nisendaweni la ungayibona usuthanyonywa khona uphuca ifoni mayingena ama message wazi ukuthi
Asakufake wena noma mayengozini delete phela. Akuyona iphone le kufanele uyihlalise iminyaka neminyaka efonini. Usho njalo ke nje wasethi ke uyanithanda nigade kodwa nje kubhlungu ukuthi into abayifela nezizukulwane zabo isazoyifela. Ngathi ngiphaphame sesho njalo. Kodwa ayimeke ukuthi kuyaphinda futhi ayabuya amaphupho ngizolonga wachaza nje ngiwachaza ngoba ngintshela nje ukuthi mina nguthenjiwe ophuphile so ngichaza iphupho. Ngiyabonga.